Ngihlala nechela yayo mina phakathi. Sure one. So siyangena lapha asikhuluma into eziningi sithathe sikuthathayo lalelani ngifuna ukufe umuntu. Sezwana? Sure, General. Ubalo. Bafowethu, 12:30 manje. Nehlanze.
Sisimoya. Angikuzwa uthini? Wenze njani? Ngayami. Uzamani. Get out! Forward! Hey, forward, man! Get up! And I'm on dude! Kwenzakalani? Ngavuka sekugijima wenze njani? Hayibo, lo mjida indaba. Ukuqisa. Wenzani lo mjida la? Kumbuzo. Wenze njani lo mjida futhi? Wenze njani lo mjida? Hey! Usuka yini? Khuluma baba. Khuluma baba. General, ala ngikhuza mfethu. Ugrabha kanjani mfethu? Ugrabha ulimele umjida manje. Ulimele umjida. China! Hey, nine more! China! Ay, man, General! Ang limasa man! Ang limasa man! Yapapa unaswali, yapapa unafu. Hayibo, baby. Awukwazi ungakhathala sesilana phela. Bafethu. Awukwazi ungakhathala sesilana. Zamani. Awukwazi ungakhathala sesilana phela. Asihambeni bafethu. Awukwazi ungakhathala sesilana sambeni. Bese ukahle. Ushiye zamani. Bese ukahle. Bese ukhuluma. Sisimoya. Babe. Qina, babe. You have arrived at your destination.
Ngiyaqasha. Ubala qashala. Ha? Wa qashala general. Bangelela ngapha semoto. La. Officer. Show general. Ya. Anibamba. Awukuthi Razo. Razo ngiyacela Razo. Lamasimba enzeke namhlanje ebusuku. Wonke lo bufakazi balento yenzeke namhlanje. Ngiyaqeda ke ngako namhlanje elifebe sakho futhi. Asife njengamanje.